Together, growing in faith, changing communities. Umusa wenkosi yethu Jesu Kristo, uthando likaNkulunkulu uyise, luzalwane ngomoya ocwebileyo makube kini nonke. Makadunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje thandwa zami ngifisa ukuba sibuke incwadi kaSamueli wesibili, isahluko sesihlanu ivesi yokuqala kuze kube ivesi yeshumi. Kuleyo mihla zonke izizwe zakwa-Israyeli zafika kuDavide eHebron zathi, bheka wena, nathi sinyamanye nagazi linye. Nangezinsuku ezidlulile uSawule eseyinkosi yethu, nguwe owahola u-Israyeli empini, wambuyisela ekhaya. Inkosi uSomandla yakuthembisa yathi, nguwe ozoba umalusi wesizwe sami sakwa-Israyeli, ube umbusi wakhe. Onke amalunga abuthana eHebron enkosini uDavide, yena-ke wenza isivumelwano nabo phambi kukaNkulunkulu. uDavide wayesegcotshwa waba yinkosi yakwa-Israyeli wonke. Wayeneminyaka enga-30 ngenkathi eqala ukubusa, wabusa iminyaka enga-40. EseHebron wabusa elakwaJuda iminyaka eyi7 nezinyanga eziyisithupha. EseJerusalema wabusa wonke u-Israyeli noJuda iminyaka enga-33. Inkosi uDavide nabo bonke abantu baya eJerusalema ukuyokulwa namaJebusi, abantu ababakhe kulelo zwe. Labo-ke bamhleka uDavide bathi, ungeke ungene lapha, ngisho nezimpumputhe nezinyonga zingakuvimba. Basho njalo ngoba bethi uDavide akasoze angena. Kodwa-ke nokho uDavide wayidla inqaba yaseSiyoni eyayisendaweni ebizwa manje ngokuthi umuzi kaDavide. uDavide wayeyilokhu ethuthuka ngamandla ngoba inkosi uNkulunkulu wamaviyo wayenaye. Thandwa zami, uma ngibuka le ndaba, kunezinto ezimbalwa engifisa ukuzibalula. Siyakhumbula ukuba uNkulunkulu uzambulile kuSamueli ngelinye ilanga, wathi uSawuli angisamfuni. Wabe sethi ehla uye emzini kaJese, lapho-ke uyakungcobela inkosi. Nakanjalo uSamueli wehla wamgcoba uDavide waba yinkosi. uDavide wasondela esiza emzini kaSawuli, uSawuli efuna ukumbulala, uDavide elwa izimpi esiza uSawuli, kodwa uSawuli eceba amacebo oqeda ngoDavide. Lana inkonzo engifisa ukuhlala kuyona, yinkonzo yokuthi uNkulunkulu uyakubusisa ngento, kodwa futhi angasheshi akunikeze yona esandleni. uDavide uyazi ukuthi uyinkosi, kodwa futhi uDavide uyaqonda ukuthi uSawuli akakuqondi lokho. uSawuli uboka uDavide njengesitha, and so uSawuli ufuna ukususa uDavide, phecelezi eliminate, ngoba ufuna lokhu anakho. Kunabantu abazokuzonda, bakuzondela ukuthi bayitshela ukuthi ufuna lokhu abayikona. Abanye bayitshela ukuthi we-threat, abanye bayitshela ukuthi uma kungonakala uwena ongathatha over and wenza umsebenzi ube ngcono. Kodwa kunento ejulileyo uNkulunkulu ayenzayo. Uyazi uNkulunkulu uyasifundisa
inkonzo yokulinda. uNkulunkulu uyasifundisa inkonzo yokwehlela ngezansi. uNkulunkulu uyasifundisa inkonzo yokuthi sekwenziwe konke. Uma uNkulunkulu engakakuphakamisi wakubeka esihlalweni, mulinde ngoba uyakwazi akwenzayo. Lento ingivezela ubuchule nobuhlakani uNkulunkulu anabo. Ithi incwadi yesibili kaSamueli isahluko sesihlanu ivesi lokuqala, amadoda nabanumzane nobaba bendawo ibona abaya kuDavide bayomcela bayomnxusa ukuthi sibonile igalelo lakho, sawezwa namandla akho, sicela ukuba kube wena osiphathayo. Ibalekile inkonzo yokwehlela ngezansi. Ibalekile inkonzo yokumethemba uNkulunkulu. Balekile inkonzo yokuthi Nkosi, mina ngokwami angikwazi ukuzenzela. Mina ngokwami ngiyahluleka. Uyazi baningi abantu mhlambe abalwisana nawe. Baningi abantu abalwisana necebo likaNkulunkulu elikuwena. Baningi abantu abangafuni ukubona usimama, kodwa sizofika isikhathi la uJehova ezovusa kubona inkonzo yokucela. Bacela ngoba sebeyaqonda ukuthi uma bengezi kuwena izinto zabo asoze zalunga. Ijulile inkonzo uPetrus ayivusa encwadini kaJohane isahluko sesithupha uma ethi siyakuya kubani Nkosi, lokho amazwi okuphila akuwena. Labantu bocela uDavide abe inkosi ngoba vele kakade abazi ukuthi uDavide kade agcotshwe ezulwini. Yazi le nkonzo ijulile ekutheni labantu bayitshela ukuthi yibona abagcoba uDavide, kanti abazi ukuthi uNkulunkulu kade amgcoba. Khona izinto ezokwenziwa abantu basemhlabeni beyitshela ukuthi uncike kubona, beyitshela ukuthi banamandla kuwena, beyitshela ukuthi udinga imvume yabo, bakhohlwe ukuthi kade wena lento yakho yalungiswa emazulwini. Bona kahle kahle bangabantu kazana uNkulunkulu kade akwenza. Kunezinto zakho uNkulunkulu akade akupha zona, kodwa usazosebenzisa isidalwa esingumuntu ukuze lezo zinto zakho zipheleliswe. Uza kusebenzisa isidalwa esingumuntu ukuze kubonakale amandla akhe, kodwa yena kade akulungisa, kade aqondisa. Enye inkonzo engiyibuka ngithande uNkulunkulu asibizela kuyona kale ndaba kaDavide, lithi izwi likaNkulunkulu, uNkulunkulu wayenaye njalo. Ekuvuka umhlabeleli othi uyabathwala bakhe, uyabahamba nabo abakhombise endleleni. Thandwa zami, uNkulunkulu akasoze asishiya, akasoze asilahla. Uyolokhu ehambe nathi njalo, esikhanyisela, esinxusela, esicelela, esifunela okuzosiphilisa empilweni zethu. Lithi izwi likaNkulunkulu, kuzo zonke izinto uNkulunkulu belokhu ethembekile ehamba nabantu bakhe. Wena mkhuleko wami lo ukuthi hamba nathi Nkosi.
sikhombisa indlela eya kuwena, sifundisa ukuthembeka enkonzweni osibizele kona. Masibusise uNkulunkulu somandla, sihlahlabelise indlovukazi yezulu isikhanyisele, sinxusela amandla negrasiya ngoyise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen. Ngiyakhuleka kuwe Nkulunkulu wami, ngiyakuthanda ngenhliziyo yami yonke. Ngiyakubonga ngoba ungilonde kulobu busuku. Konke engizokwenza namuhla ngizokwenzela ukukudumisa nokuthanda wena. Konke ukuhlupheka ongangivelela ngizokubekezelela ngenxa yakho, ngihlawule ngakho izono zami. Ngithanda ukuzuza iziyekelo ezizuzeka ngemkhuleko nangemsebenzi yami. Baba Nkosi, ngilonde futhi namuhla, ulonde nabo bonke engifanele ukubakhulekela. Ungisize ngixwaye konke ukona. Sicela ngeNkosi yethu uJesu Kristu indodana yakho ephilayo ibusa kanye nawe nomoya ocwebileyo neNkulunkulu munye isikhathi ngezikhathi. Amen. Mahlamelisa uNkulunkulu somandla uyise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.